Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Njengoba ngangishilo-ke bafundi ukuthi kufanele ukuthi sizenzele lezi ziqephu sibhale imisindo, sibhale onkamisa ukuze sikwazi ukuthi sikwazi ukwenza isifundo sesibizelo. Isifundo sethu sesibizelo-ke sanamhlanje esinamagama avamisile ukuthi abe nomsindo othi fu. Nanka-ke amagama ethu esibizelo anamhlanje. Ufudu. Siyathatha-ke kulezi ziqephu zethu bese siyabeka u f u d u bese siyafunda-ke ufudu ufudu. Igama lethu elilandelayo lithi ifilimu. Sesiyathatha-ke futhi lapha ey'qephini zethu siyabhala igama siyabeka i f I L I M U Ifilimu ifilimu. Igama lethu elilandelayo lithi efemini. Sesiyathatha futhi kulezi ziqephu zethu sakha igama elithi efemini. Siyabeka sithi e f e M I N I bese siyafunda-ke igama lethu sithi efemini, efemini. Igama lethu elilandelayo lithi abafana njengalaba kade sibabona laphana esithombeni sithi-ke a b a f a N A bese siyafunda ke sithi abafana abafana. Igama lethu ke elilandelayo nelingelokugcina lithi emafini. Sesiyalibhala-ke igama lethu elithi emafini sisebenzisa lezi ziqephu zethu. Siyabhala-ke sithi e m a f I N I bese siyafunda ke sithi emafini emafini. Siphelela kanjalo-ke isibizelo sethu sanamhlanje. Niqhubeke-ke bafundi nenze njengoba sisho nje ukuthi qephulani imisindo lena nonkamisa nizenzele ukuze nikwazi ukuthi nihambe kahle nizenzele isifundo senu sesibizelo. Siyabonga bafundi, nisale kahle okwanamhlanje.